Ushale kuyintokozo ukukhuluma nawe kwi-channel kama ku-Pastor Nike. Sibuya la lokubheka nje udaba lamaphupho. Naku ke sicela ukubalekile kwena ngane ukuthi usubscribe kule channel bese kuyaqinisekisa ukuthi ulike le video uma uyibhekile. Kuyasiza kakhulu kuwumnikelo kona ngokwakho lokho ukuthi usubscribe futhi uya like i-video usuyibhekile ngenxa yolwazi suke siletha kuwena nesinethemba ukuthi lokwazi ukulekelele. Siyayisilibheke iphupho thina ngokujiya ngoba siya understand ukuthi iphupho elilodwa lingasho izinto ezihlukene kubantu abahlukene ngokweyinkolo nangokubuzwe noma ngokwesikho isipisizo noma uluphuhlanga ngenxa yabona yaloko i-message ihluke kwesinye isikhathi but ke sibheke kanjena sibheke ngokwesintu sibheke ngokaNkulunkulu ukuthi kungasho ukuthini. Sometimes kuyeze kuma isibheka ngokaNkulunkulu sibheka ngokwesintu uthola kuyafana futhi kodwa sometimes kuyeze into uma uyibheka ngokwesintu ikutshela okunye kodwa uma uyibheka ngokwesintu ikutshela ngokaNkulunkulu itshela okunye ngesintu itshela okunye sometimes kuyahambisana futhi. It depends kuyiphupho nephupho noma ngesigame kusuku siphuphile. Number 1 unomthi shabalala la uthi ke sawubona pastor kusho ukuthi iphupho uxubha amazinyo so la ngibese ngidecide ukuthi no asilibheke nje udaba lamazinyo ngokuhlukana ngoba sike salibheka udaba lamazinyo kodwa bese ngekho detail lokuthi besithi hayi mawuphupha uphumelwe izinyo usho lo kodwa namhla ngifuna ukuthi sikusho at least sithi uketha. Number 1 uma uphupha amazinyo sikuthathe njengophawu oluhle uma uzama ukuxubha amazinyo angcole kakhulu noma uxubha amazinyo asuke engcolile lokho kusho ukuthi ke wenza imizamo yokuzinakekela noma ke wenza imizamo yokuqeda ngemikhuba emibi kungenzeka wenza imizamo yokuzelapha noma yokuthuthukisa ukuzethemba noma yokulungisa amaphutha nothile yabona empilweni. Number 2 uma uphupha amazinyo sikuthatha njengophawu luhluma uxubha futhi lusho ukungenelela kukaNkulunkulu ukuhlengwa nokusindiswa ezenzweni zobubi ezikukhungethe kuze ube ngcwele. Zechariah 9:7 and I will remove the blood from their mouth and their detestable things between their teeth. Then there will also be a remnant for our God and be like a clan in Judah and Ekron like a Jebusite. Yabona. Number 3 futhi asikuveze futhi ngana ukuthi uma uphupha amazinyo sithatha njengophawu oluhle kakhulu uma amhlophe. Lusho ukuthi lindela impilo enhle nende lindela ingcebo lindela ukuthuthuka kwesimo sezezimali nenhlala kahle yakho noma lindela ukuba nomzuzu ozokulethela injabulo ukunethezeka nokwaneliseka. UGenesis 49:12 his eyes are dull from wine and his teeth white from milk. So number 4 asithi ke thina uma uphupha amazinyo sithathe njengophawu bekwesinye isikhathi uma amazinyo emhlophe ngoba lokho kungabuye kubike nje indlala enkulu esuke kuhlasele noma kubike nje ukuthi uhlaselwe ukweswela ukudla empilweni wena umuntu osuke donsa kanzima. Amos 4:6 but I gave you also cleanliness of teeth in all your cities and lack of bread in all your places, yet you have not returned to me, declares the Lord. Uyayibona ke ukusho uthi kungenzeka nje ubemhlophe kusho ukuthi umuntu oweswele awunaka ukudla umuntu olambayo ngoba umuntu onamazinyo ophila kahle amazinyo asheshe angcolile ngoba hleza idinga ngokudla. So asithi thina number 5 uma uphupha futhi amazinyo sithathe njengophawu uma ephuma kuwe amazinyo njengoba lokho sekusho ukulindela ukulahlekelwa utho olubalekile. Kwabanye kuyenzeka kube ukufa komunye umuntu osuke usondele naye, kwabanye kube ukuphela komsebenzi, kwabanye kuyaba ukwaliwa umuntu wakho noma ukufekela nje kobudlelwane nomuntu osukumthanda uma iliphuma izinyo. Yabo. Number 6 uma uphupha amazinyo futhi sikuthatha nje ngophawu uma exega lusho ke isimo sempilo entekenteke noma ubudlelwane bakho obuntekenteke noma ikusasa lakho liyintekenteke. Yabona. Number 7 uma uphupha amazinyo futhi sikuthatha njengophawu luhleke uma emahle emhlophe futhi ehleleke kahle lungasho ukuthi umsulwa ulungile futhi awuyona ingozi kepha ke umele iqiniso nobulungiswa. Songs
noma ke Song of Solomon's chapter 4 verse 2. Your teeth are like a flock of newly born, newly shorn ewes, which have come up from washing, all of which bear twins, and not one among them has lost her young. Yabo? Kanti ke number 8 futhi uma uphupha amazinyo sithatha njengophawu ubike kodwa uma umuntu edla ehlafuna noma eguguda amazinyo, ngoba lokho sekusho ukuthi kumele umqaphele lo muntu noma uqaphele ulaka, uqaphele intukuthelo, uqaphele inzondo, uqaphele ucasuka nonya lo muntu analo ngawe. Acts 7 verse 54. Now when they heard these things they were enraged and they grounded their teeth at him. Kanti Psalms 37 verse 12 futhi ke the wicked plots against the righteous and gnashes his teeth at him. Yabo. So number 9 asikusho futhi ukuthi uma uphupha amazinyo uPaul uhluma unqoba umuntu ozama ukukuluma, lusho ukuthi uNkulunkulu uzokunika amandla okunyula ukuthi akwenyule sithene sizama ukunzani ukukwenza kwapi. Psalms 124 verse 6 ithi ke blessed be the Lord who has not given us to be torn by their teeth. Yabo. So number 10 uma uphupha amazinyo futhi uPaul ubuma eqhephukile, lusho ke inhlupheko komunye, lusho usizi komunye, lisho ukuphoxeka, lisho ukuthunazeka kwethunzi, lingasho lokulahlekelwa amandla noma isikhundla esithile. Number 11 futhi uma uphupha amazinyo sikuthatha njengoPaul ubuma eqhephukile, lungasho inhlupheko, lingasho umunye, lingasho nezinkinga zokuthi mhlawumbe uphila kanzima futhi noma kabhlungu ngenxa yencindezelo oyitholayo kwabanye abantu, ngabe isemsebenzini noma isekhaya. Lamentations 3 verse 16. He has made my teeth grind on gravel and made me cower in ashes. Kanti number 12 uma uphupha futhi amazinyo sithatha njengoPaul uhluma isitha sakho sephuka amazinyo, ngoba lokho kusho ukuthi ke angeke sakwazi ukukulimaza nokukhiphela kuwe intukuthelo yaso, noma angeke saba nendlela yokulimaza, angeke saba nezikhali. Psalms 3 verse 7. Arise, O Lord, save me, oh my God, for you strike all my enemies on the cheek, you break the teeth of the wicked. Number 13 uma uphupha amazinyo futhi sithatha njengoPaul ubuma isitha sakho sikuluma ngamazinyo, lusho ukuthi kumele uqaphele ngoba ke sizimisela ukugadla futhi sizokulimaza kabi uma ungeke wavula amehlo. Lamentations 6 verse 16 ithi ke all your enemies have opened their mouth wide against you, they hiss and gnash their teeth, they say we have swallowed her up, surely this is the day for which we waited, we have reached it, we have seen it. Asiphethe ngokuthi ke umphu wamazinyo futhi sithatha njengoPaul bikakhuluma abolile, lusho ukuthi ke ungase ulahlekelwe, ungahle mhlawumbe unganeliseki, noma usukuzodumazwa umuntu omthandayo, noma ke ukuzomela kungasho ukuthi kufanele unakekele impilo yakho noma unakekele ubudlelwane onabo nabanye abantu. Kungenjalo lobo budlelwane lobo buzofekela ekugcineni. Siyabonga bese bekudaba lamazinyo ngani lakwethu, sibekudaba lamazinyo, amazinyo angcolile, angasho ukuphila kahle, angasho ukutamasa, angasho ukuthi unako konke empilweni. Kanti futhi angaphinda achaze ukuba budedengu lokungazinakekeli, lokunganakekeli mhlawumbe ubudlelwane nabo nabanye abantu. Siyabonga God bless you, don't subscribe. Siwe